Oh boss phezulu. Ya. Shona boss. Oh boss phezulu. Ya. Shona boss. Yamasha. Ta ta. Cha. Ta ta. Cha cha. Ta ta. Cha. Ta ta. Yamasha. Boss phezulu. Oh ingwenyama. Yama. Ha? Boss phezulu. Ya. Imwa is bobo stamas. Hayi man, hayi man. Boss Hey, phezulu. hey. Bathi inyamazana man. Ingwenyama tani yini isibhobho ibhobho sithamazini le. Oh awuyazi imvubu. Hippopotamus. Ngiyona ndoda. Buka mntanethu mina ngibuka ukuthi ngoba inyamazane iweak. Indaba yethu ngiyibe nema message ama strong. Hayi man. Manje asicule ngetilwane itinamandla yabona. Phasi phezulu. Ah ithathu. Hayi man. Phasi phezulu. Idragon noma sithi Hey. ikwele. Hey. Hey. Imagorila. Yabo itilwane Hayi itinamandla. man, hayi man. Uyayilahla phela naba abantu lapha funa sibangene ngengoma lapha. Yekela indlela wena qula kahle lapha. Asambe asambe lapha. Sihambisa umlayitelo lokubhizi kabi lapha. Ola ke ngicula ngetilwane leti weak ke. Oh phasi phezulu. Ya. Imnenge. Hayi man. Phasi phezulu. Hey. Imbuzwa. Yekela, yekela, yekela. Oh, niyadla, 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 Ya, yekela, yekela, yekela. Oh, eh sanibonani madoda. Hey, sanibonani Nceku, sanibonani Nsizwa. Niyaphila kodwa. Hawu siyaphila madvodza. Nithi kwenta njani? Seningena ngengoma nje. Hayi mnethu sidlulisa umlayitelo la ka IEC ukuthi ke le weekend le yangethi 20 nange 21 June. Ucela ke ukuthi nigijime nila nihlala khona ke niyobhalisela kuvota. Kuvotela ke nangu local government. Ukuze into khona kubona amehluko ke etindzaweni tenu mnene. Hawu babe kunini sivota amehluko singawuboni. Asenimeni man, asivoti thina. Oh, wendoda. MT bamshaya ngekotapeni, wavota. Bazange waphinda bamshaya ngekotapeni. Kubalulekile ukuthi uvote ukuze ubone amehluko, angithi ufuna amehluko. Hawu, nawe babe uyavota. Lokungathi uyankumba ke wena. Oh, oh, uvota kunkumba kumbe kuvota umuntu. Nakhona nithe niyavota mina ngoba nitshela wena nithi hamba uyoregister. Mthanisi, kuze ibantu bakini man. Hayi hayi madvodza, hayi madvodza, hayi madvodza. Lalelani. Indlela yokubona amehluko mnethu ukuthi usukume ke uhambe uyovota ke. Ukwati ukukhipha laba labasemandleni manje ufake laba lofuna wona ukuze kuthi ubone amehluko. Na uhlethu ungavoti uyafana nomuntu lo waste ke livoti lakhe. Indlela yokuthi ubone amehluko khipha laba longafuni bona ufake lobufuna bona. Ukwenta njani lokho ke ngokuthi uhambe uyoregistera ukuvota ke ngithi 20 nange 21. Bese ke wena njani ke uyovota ke nasekuvota. Ngitabe sengivotela yiphi political party baba? Votela mina. Ayi isiyakakhetheli mnethu ukuthi uvotela bani, uvotela lovuna yena wena mself. Votela mina ndoda. Asambeni ke sukumani ke lapho sengoma. Alright. Phasi phezulu. Yamasha. Yabona. Asambe. Uyobhalisela ukuvota 20 nange 21 June. Ngadlali ke ngemavotela sambeni. What?